Batsheleke-ke. Usho lalela ke bahubhe webhuti wami ngendlela ekukhonze njengesinkwa somfundisi sifake irama nebhotela. As very important. Into engifunayo kwesithandwa sami. Awuzona isandla sakho nomuntu wakho ke. Singindlela engcola ngayo ke. Ubhuti Ngana kwethu. Into engifunayo ke akunabani ezweni kodwa nawe ke ngicela ukuthi ngikupha nje le voice nje enginayo amandla uNkulunkulu anginika anginika wona. Ngicela ukuthi nje mangithi ngehla ngenyuka nezinkalo ngavuma ngivumele Nkosi ngeke ngisavuma awu ngeke ngisavumela izitha zami. Ngicela uthathe lo sisi lo umuse umenzele ukuba yena ozoxhumana naye kuze kumaskandi ngiwenzele into important. It's very bani? Important. Ngimenzele nje into is very important. Into ebalulekile nje. Ngizokwenzela esiginqini, akunankinga. Khuleka, hayi, angifuna egida.